kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kusile sompaka kwasa ngalele kusile sompaka kwasa. Sanibonani babukeli lo Sihlalo Samanzi unyoka ithwala majikeje eqeza mazibuko niyaphila. Hayi ngaphila khehla lami ngiyaphila ngiphila njengosheleni. Njengobani? Njengosheleni. Njengosheleni. Oh okay. Yeah. Sikhuluma ngani namhlanje khona? Oh hey khehla lami. Ukuthi kulezi insuku uma uyayigijimela kulezi insuku awufuna ukuphazanyiswa uvela uzenzele okwawo nje uyabona nje namanje. Ulungisa sona isimo sokuthi uthinte kakhulu lemimoya egangileyo. Ya ukwenzela ulungisela khona ukuthinta imimoya egangileyo ngoba imimoya egangileyo idinga ukuthi yembathiswe phezu komuntu kube khona imimoya eyembathayo phezu komuntu ukuze ikwazi ukulungiswa. Angithi le mimoya lena yembatha phezu komuntu esiyakwazi ukulungiswa. Idinga ukuthi nje idilizwe njalo, idilizwe ingembathiswe idilizwe. Ukudiliza kwayo-ke ukuhlanjululwa nokwethulwa. Imoya egangileyo ke le, imoya esiganga. Angithi into egangileyo into ehlala esigangeni. Thina uma uthi into igangile sokusho ukuthi yenza into wrong. So imoya egangileyo, imoya esigange wrong. Yebo i-wrong imoya esiganga. Ngoba kahle isuke yenza izinto zasesigangeni endaweni e-wrong. Ngazi noma ngikhuluma kahle. Yenza izinto zasesigangeni ekhaya. Endaweni e-wrong. Imaki mazu kusho ukuthi ukhona izinto esikwazi ukuzenza ngaphandle kwekhaya. Yebo zigcine khona. Zigcine khona. Zigezwe futhi khona. Bese ungena ngaphakathi ngoba sekuneminye imimoya ngaphakathi ekhaya. Usuzokwenza okunye kwakuphi? Owasekhaya. Okay. Uyanqonda futhi. Ngiyakuzwa uthini? Kusho ukuthi hayi ukuthi into irongo yonke indawo. Kukhona izinto ezirongo mozo zenza kephi ekhaya ukuze zisesigangeni. Yebo. Uyakwazi ukwenza into engabukeki ngathi irongo ekhaya kodwa uyenze kephi esigangeni. Esigangeni. Ma uyenza lapha esigangeni eyasekhaya okusho ukuthi unemimoya wena oyibuthayo okungesiyo ongevumelekile ukuthi iyongena ekhaya. Kunemimoya esekhaya ungevumelekile ukuthi iphume nayo ngoba mayike yahlola ngaphandle izokwembathwa yini imimoya emibi, imimoya egangileyo. Pho kwenziwa yini umuntu akwazi ukungena phuma kule mimoya ngoba umuntu isiphi isizathu umuntu agcine sebenzisa imimoya egangile esigangeni? Ukungaqondi. Ungaqondi ini? Ukungaqondi imimoya. Ukungahlanzi. Ukungahlambululi imimoya. Okudala ukuthi umuntu umbone emzimbeni ekhaya esenza izinto ezingalungile. Ngoba izinto ezingalungile ezakubo ezasesigangeni. Njenganje maZulu bathi sizogeza sizothatha imimoya siyilahlela kuphi esigangeni. Silahlela emahlane. Amahlane yes. Yebo igangeni. Imimoya emibi siyilahlela ehlala. Akusale ini la ekhaya. Imoya ehlambukile. Yebo kusala ukukhala. Abudede ubumnyama buyowela emahlane. Buyowela ezigangeni. So manje mawuzothatha imimoya emihle la ngaphakathi ekhaya uyisele elokuzaneni egangeni izothi maye kufanele ibuye la ngaphakathi ngoba
imoya yangaphakathi bese ibuya na nomoya omubi nokungcola ngoba imoya yasesigangeni injani ingcolile. so masibuko mawusho kanje kusho ukuthi kubalekile-ke ukuthi ubethele ikhaya ukuze imoya esisigangeni ingangeni ekhaya noma mawusuqala ubethela ukuletha imoya esisigangeni ekhaya. mawusuqala usubethela ekhaya ubethelwaphi esigangeni sibethela esigangeni angazi noma ngithola Mawubethela ikhaya awubetheli ekhaya ubethela ayikho ikhaya libethelwayo hawu siyabethela nje thina hayi nipemile hawu ubethela abantu abaneziphambano ezicabheni abantu abanezikhonkwane bayifakayo emakhoneni lentoza fence eyazi uyangihlekisa mngoni uma ukhuluma izinto ezifana nalezi kune video esiyenzile ekhuluma ngabazingeli abantu ababebethela babebethela esigangeni ukuthi izilwane eziwubungozi zingasondeli bona yebo okusho ukuthi akubethelwa ku ekhaya phela ngithi ufuna the same protection ozoyithola esigangeni lutho uhlanza abanikazi begceke bakwazi ukulwa nemimoya ngoba basuke bephila kwelika come on yebo okusho ukuthi izinto ezikamoya ukwazi ukuzilwa emhlabeni uthi amafutha ezinyamazane manje siwafike siwashunqisela izingane amafutha amabhubesi ukuthi amakhubala ngwazi mina namalungu la onenza but ngitshena mina ngento normal ngisho ukuthi ukuthi normal kanjani how uthiwa ingane bayishunqisela ngamafutha elentoza enyamazana ixosha imoya emibi ubethela lokho ukuthi vele lo muntu lo usuke ezalwe ngenyamazana noma ezalwe ngekhubala ezalwe ngelungu yebo ingakho ezoshiselwa inyamazana mina nje ngingaka nje angazi ngishiselwa inyamazana uyangibona kahle mina ngingaka nje ngaze ngishiselwa inyamazana futhi mina ngaze esibhedlela nje kuthiwa sengibonakala kuleli sibhedlela angilali nje esibhedlela nhlobo futhi angaze ngigule nje empilweni yami kuthiwa ngiyagula ngiyolala esibhedlela mina ngicabanga ngisho iphilisi nje ngisho ngaphathwa lekhanda ngisuke ngazi ukuthi khona ethile ekhona okufanele ukuthi ilungise angiguli nje nhlobo masibuko uthi ukubethela njengoba uthiwa ufuna ukusebenzisa amafutha ebhubesi amafutha angithi mnguni akwesiyenze nje iqonde lento ukuthi sikhanda isibaya faka inhlamvu sikhanda isibaya yeah sikhanda yini isibaya sina imiphi imimoya isibaya ngizothi umoya enhlahla noma imoya yamakhehla yebo kusuke kule yindlu yamakhehla noma yabesixhosa sithi ubuhlanti yebo okusho ukuthi isibaya sikhandwa ngeinhlobonhlobo zana zezihlahla igxobo lezi ezisetshenziswayo zinhlobonhlobo zana zezihlahla okusho ukuthi uma ubethela wena usebenzisa inhlobonhlobo zezihlahla uma ubethela usebenzisa inhlobonhlobo zana zezihlahla kodwa zikhona inhlobonhlobo zezihlahla kuphi esibayeni umlilo uyisikhali sokuvika imimoya umlilo ngoba yilanga lasemhlabeni elikhandiwe yebo ilanga lapho esemhlabeni yebo kunezinto ke mnguni ezenziwa kuphi ekhaya iphelele ekhaya bese kunezinto ezenziwa esiganga ngeni ziphelele esigangeni sephelele nguni angazi wena ukuthi ufuna ngini phela okusho ukuthi awukwazi ukubethela ekhaya
ngezinto esesigangeni. yeah. Kudala yiphi inkinga mozothatha izinto zasesigangeni uyifake ekhaya? Iyona ke le moya egangileyo. Uzuqala ubethele nje ngoba uwena oqale wabuya nemimoya enjani. Egangileyo kuphi? Ekhaya. Esigangeni wabuya na kuphi? Ekhaya. Okusho ukuthi la ekhaya sekukhona imoya enjani? Emibi. Yebo, esedinga ukwenzani? Ukuhlanjulula nokukhishwa lapha ekhaya. So manje kuza kanjani ukuthi wena le mimoya ungayiyeki ke la ihlale la uma kuyikuthi ibhilonga la noma ingeyala? Siyayibona phela inkinga manje ingane la asakwazi ukulala, ingane la seyiphuphe umfazi wakho senze izinto ongayiqondi. Ngokuthi wena wenzeni? Bengifuna umuntu wenhlanhla. Ufuna umuntu wenhlanhla? Ngabe unika ubani utshengisa ubani? Inyanga thile banginisa igroup bathi mangimane ngiyiphakela letho. Ikhona into yemvelo enomgomo nomthetho wayo. Ikhona into yemvelo ebulala imvelo ngoba wena uyini? Ngimvelo. Uyabulawa nento yemvelo. Ngifuna siyiqonde phela lento manje sicubungule. Masibuka kukhona umuntu ufuna ukumbulala. Manje ukubulala wenzeni? Uyangizonda nje emsebenzini. Umuntu ufuna ukubulala. Yeah, manje wena lo msebenzi unika ubani? Ngunowa amathonga esekhaya phela. Unowa amathonga. Manje umuntu mayifuna ukubulala kufanele ukuthi utshene bani? Yeah, but inkinga manje ngiyabuza ukuthi bese utshene bani ungathi inkinga. Inkinga phela amathongo azofuna ngiqale ngihlabe imbuzi. Uyihlabelani imbuzi? Wayihlaba? Ngoba ngibele ngikhuluma emsamo phela. Oh, umsamo ufuna imbuzi. Yeah, manje ngifuna into esheshayo ngihambile ngayo ngqapha. Iyo ke lento engiyisho ngithi ngikude. Awukwazi ukuthatha into yangaphandle uyifake kuphi? Ekhaya. Ngoba wathi waqala wagcaba ukhipana igazi. Ukhipana igazi. Ulikhipana mina ngaphandle. Ulikhipha ngaphakathi ulisaphe ngaphandle. Yebo, bese ufaka ini? Insisi namafutha. Yebo. Ukuthi lento eyisilwane noma eyikhubalo noma elilumbo ingene kuphi? Kuwe. Yini moya ukuthi bekufanele ukuthi ingene kuwe ingabikho kuwe ngaphakathi? Mahala. Rent free. And ikhona mahala. Ngoba wena unawo amafutha white blood cells wena. Masibuko inkinga umfazi wami ngiyambona ukuthi unokuyocosha amadaka. Manje ngiyambona nje unokuyola namafezandlebe. Amafezandlebe manje ngiyabona ukuthi ukuthi umuzi wami ngiwukhuselile. Ngahamba ngiyogcaba. Lithi ke nami okabani lo mfazi? Wamathonga phela. Uma eseqala lezi zinto ongazazi wena utshena bani? Ngiyawatshela amathonga ukuthi ngimele ngimkhusele umfazi wami ngokuthi akuphendula thini wona? Thithi isikhathi eside ngiyambona lapha umfazi wami uyaphithizela. Awunguni. Ngiyakutshela into ezenzakalayo. Inkinga yenu nina nithanda into enjani? Esheshayo. Yebo. Uyabona once waqala wathanda into esheshayo yazi ukuthi usebenzisa izinto enjani? Esheshayo njalo. Sekuphelileke la. Oqala nje wenza zonke lezi zinto awuzazi. Wenza zonke lezi zinto unjani? Awuzazi ezakho. Awuzazi wena. Njengoba ungazazi nje wena. Ukutshela ngokusobala lokho ukuthi
yonke into ozoqala uyithinte ngesandla sakho izomosheka. Yonke into ozoqala uyithinte ngesandla sakho izobheda. Ngoba wena unjani? Awuzazi. Uzothola izinto zesikhala. Shani. Ezinhlanhlathekayo. Yebo, uzothola izinhlahla. Ngoba wena njalo yonke into ufuna ukuthi ibe yisipho. Ibe likhono. Ufuna ukuthi ibe yini? Ibe inhlanhla. Ingabe uzonhlanhlatha nje uhambe uyogcatshwa, uhambe uyobhenyiswa, uhambe uyoncindiswa, wenze zonke. Phela kumele ngibhenyiswe masuku ngizothola kanjani ngabhenyiswa? Inkinga yakho ke lapha. Kumele ngibhenyiswe ngoba emsebenzini ngiyabona ukuthi kukhona umuntu Okushaya ngekhaya. ongishaya ngekhaya. Noma kukhona umuntu abafuna ungithathela umsebenzi. Ukhona umuntu ongakushaya ngekhanda. Abantu bakho bekhona. Bayashayeka nje. Oba abangawudla umuthi. Mnguni udlala ngami. Udlala ngami mnguni. Kahle kahle babukeli beSolomoya besisa ihlaziya sisayihlahla imimoya yesiganga ukuthi kwenzakalani. Laba bantu laba omnguni ngoba babona nje bethwasini beyizangoma omnguni. Bazi zonke lezi zinto ezingamakhubalo. Amafutha, zinsizi, amathambo, zilwane, iyo yonke lento. Bazi ngisho amathambo abantu la ngoba babona. Bazi ngisho imimoya yezicubu zabantu la ngoba babona beyilanda ngeintuthwane phezulu kwamaliba. Amaliba ngamathuna. Phezulu kwethuna, phezulu kwasemalini. Also izothamlilo. Bahambe bayolanda elokozana. Soyithini indaba yesothamlilo ngoba isothamlilo akusiso lesengicabanga ukuthi iso. Sothamlilo ijinja. Yilabo abantu ababomvu. Isona sothamlilo. Semvelo, sikhona isothamlilo semvelo. Hayi lesi sikhandwa yini. Ngoba nina isothamlilo nisibiza ngesipoki. Ukuthi kuthathwa amathambo ami Abantu. Kwacuthula izicubu zami Zabantu kwakhala. kwathola amafutha ami abantu ukwakha Ispoke. yebo ngoba isipoki Boys. hayi yayeka ama boys isothamlilo isipoki ngoba sivutha Ubusubonga. umlilo sibomvu phela isothamlilo ababomvu ingano zibeze mase beyibongela izothamlilo zabo bethi isipoki sendini Khehla lomlungu. Manje babukeli beSolomoya umnguni lapha ufuna ukuthi ngikhulume ngezinto zesikanga ekhaya lomoya Yeah. ufuna ngikhulume ngezinto zesikanga ekhaya lomoya. Okay ke sathi entabeni sinemimoya emingaki? Emhlanga. Emhlanga emuphi umoya esinayo? Sinendiki, sinendawe, sinenono, sinomlozi noma ibutho, sinomnguni. Hayi lo khuluma ngomnguni. Abazingeli. Yebo. Ubukhosi baphi? Basentabeni amabhubesi la. Izingwe la. Angento yangethi zimpisi nakho konke lokho kunye kuba khona la. Bese kuba abamhlophe noma aba orange inyamazana. Laba abangamanono. Ba pink ba orange la basentabeni bangaki? Bahlanu. Sithe yini? Indiki. Sathi Indawo. sathi Inono. sathi Umlozi. sathi nguni Umnguni. bawungaki? Bawu5. Why kuthiwa inguni vele le? Ingoba inhlanganisela yamagumbi amane Omhlaba. Umuthi kahle kahle. yebo umuntu lo. Ngoba umuntu ukhandwe Indiki. wakhandwa Indawo. wakhandwa Inono. wazokhandwa Umlozi. kwase kuba umnguni ubukhosi. Ubukhosi bukhandwe izinto ezine.
noma kuyiyo yonke imimoya ubukhosi. Ubusaqhubeka amazibuko. So manje emanzini bangaki bona? Basikhombisa. Sinamandiki, amandawe, amanono, abalozi, amanguni. Asesuka umnguni manje. Sekubani? Amanguni. Amajaji nabazuzisi izinzuzi bangaki la? Ba 7. Bawu 7. Yonke le mimo uyithola Emanzini. lena emhlanu uyithola Emanzini. Esikhangeni entabeni. uyithola emhlabathini. Namanzi ahamba kuphi? Esihlabathini. Emhlabathini. Amanzi. Yonke into ikhipha emhlabathini idinga ukuthi yenzeni? Ihlanjululo. Ngoba injani? Ingcolile. Ya mokhipha amazambane kumele amazambane wagezi. Manje usho ukuthi ama-benches nama-orange awagezi wona ngoba mila phezulu. Uyawageza phela. Ngoba aqhuma Aqhume ezansi. emhlabathini. Yeah. Okusho ukuthi eze awukuwayemoya. Yeah. Yebo. Waphansi. Ingakho wenzana Kumele wahlambulule. oqedileke mnguni. Okusho ukuthi ke mnguni imimoya egangile umngaki. Ewu5. Okay ke. Amandiki yilezi izilwane ezibulala ngikhuluma ngentaba la. Ezidla ezikunikiwe njengeimpisi. Amankentshane. Angazi ukuthi ziningi kodwa Umabhubesi. nize nithi kuma Cape nithi ama-wolf ni. Ama-wolf lezi ezichithana igazi. Ezifuna ukubamba ulele, zifuna ukubamba. Mawusanyikaza izilokhu zithi. Ziyakulinda ukuthi ulahle ukuze kwenzeke. Ziba. Oh yeah. Zimpungusho ojakalasi nazo zonke lezi zinto. Ngiyakuzwa. Iwona ini Amandiki. okay ke. Bese siba namandawe. Sibe namandawe. Amandawe yini amandawe? Zihlahla amandawe noma amakhambi amila ngesigaxa kuphi? Phansi komhlabathi. Amandawe ke lawo asentabeni noma indawe le. Yeah, indawo okay. Indawe le. Elenze njani? Mila libe nesigaxa kuphi? Phansi. Intelezi. Nembiza. Zitholakala sigaxeni kuphi? Phansi. Zikhula zingayi kuphi? Phezulu. Zigcina Zimfishane. ngifuna sivumelane ke ukuthi indawo yini. Ngifuna sivumelane ukuthi indawo Yini. sibuye size enonweni. Enonweni zihlahla ezikhula ibezinde. Nezithelo. Zihlahla ezikhula Zibe zinde nani? nezithelo. Size senze umzekelo ngehlunga moya, ihlungadlozi. Uthathwa izihlahla ezenza njani? Ezivunguzayo. Aliki ihlunga moya enempande noma enezihlahla ezimila ngaphansi, enentelezi, enembiza. Ngoba intelezi nezimbiza into ethi beyodwa. Ngoba intelezi yelapha isimo. Iphinde yelapha izifo. Ingamasosha mayifika kuphi? Emzimbeni. Ingamasosha omzimba. Okusho ukuthi ihamba nani? Obani abelapha.
Ogogo, Obani abanyangayo, omama, ogogo, abachathi bey'ngane, abaziye nobani, amakhehla. amandiki, noma indiki. Sibuye-ke size la Enonweni. ngisho inono impande yakhona noma icembe lakhona noma ikhasi lakhona noma ikhambi lakhona lokwelapha inono liyigqolo Liyababa. liyigqolo kokuqala nje lokho ukuthi alitholakali ngaphansi kwani Komhlaba. yilokho okuzithelo yilokho okuwumzimba okusho ukuthi okusuke kuhlanzwa imimoya iyithelo bese kuhlanzwa nomzimba ixolo okusho ukuthi yinono lelo. Angithi yavumelana Mothi ixolo uthi ama leaves. ixolo hayi amakhasi la uxebula Okay. mawuxebula nje amakhasi lokho Isihlahla okusesiqwini osesihlahleni esiqwini sesihlahla The bark of the kustem yeah kustem okay ke istem yini igatsha istem igatsha, yeah. yeah isiqu bayibiza ngani Bark. okay Yeah. okay ke siyabuya ke manje sesichazile ke inono angazi noma mhlambe uzwile ngithe amankentshana zimpisi izinja zesiganga impungu ojakalasi Zonke ziyacupha lezi. zonke lezi uyabona lezi indiki leli amadikizelayo laba ababulali laba amaquphi laba Yilento mazibuko umuntu athi yazi ngiphethwe isinye ilo alichazi ngoba aliqondi njengebhubesi njengengwe. hey Liza nje ngoqasha. liyacatsha ukuthi lahla ukuze izokwenza Lizoqasha. okay ke ngoba ushawe into ongayazi nawo awazi nawo ukuthi ushawe Wena ubuyiphuzela idrink uyiphuzela amanzi but uphethe izinto. okay ke besikhuluma ngendiki lapha Yeah. sibuye sizi la umelaphi lo inyanga le indawe Intelesi. okay ke abahlanzi ngokahlahla intelezi iyacela ogogo bayashanela emagcikeni ogogo benza Bashanele emagcikeni. okay ke siyabuya sizala Imbiza. lona ohlanganisa laba abahlanzi laba bonga obabili Yeah. ngoba laba abomhlabathi laba baphansi bamila Phansi. indawo leli ngoba banendawo kuphi Phansi. siyabuya sizeno abahlambululi bomzimba nomoya bese siza Engunini. hayi umlozi lo Nelosi. Oh yeah. umlozi nani Nebutho. okusho ukuthi sekuhlangene lo nobani futhi Nalo. hey kuphi Kumlosi. nani nebutho Awusho ngini uthi ibutho alihlambulukile. ibutho phela angithi yilaba behlangene nababa Nalapha. beyintele Wazahleka mazibuko. mase zoba yilo oyini lo oyinono oyinhlanzo yabo bonke laba ingakho ehogela lo umkhondo uwutholaphi wena umkhondo Kwindawo. phansi ugogola intambe Phansi. ayikho into ehogela into ehamba phezulu ikhona into ehogela into Lezinja zihamba zithi phansi. hey abahogeli laba abalaleli bomoya abacingi bezinkinga laba kulesi sigaba phela lona unemfihlo ngoba uhlanganisela ababebangaka Bebathathu. bese kuthi lona ke umnguni inhlanganisela yabo bonke laba benga Bebani. bahlangana kuphi Ekumnguni. uqedile Umnguni umbona ngani ukuthi sokuwumnguni? ubona ngokhozi ngamakhozi ubona izingwe lezi izingwe lezi ezibamba inyamazana
zikhuphukele nayo esihlahleni zidle phansi zikwazi ukuthi ukudla ngisho zikuphi Ilephadi. ilephadi ingwe uphinde ibuye futhi ingwe ungayiqondi noma kungeyesilisa noma kungeyesifazana uzuyicingisise uyithole ukuthi inamasele okushoyo ukuthi ingeyani Yamalentos. ungeyesilisa Yes, please. uphinde futhi uyibone ngani lena yesifazana ngoba awuziveli isitele sakhe hayi ingaphansi la aliveli Alveli. ngeke uzubone ingwe iyalingana iyafana ingwe nje kuhlale kuyinto eyodwa ngoba inabachithi begazi inesisekelo okungumhlabathi ibe nenono futhi ngoba ukazi uyibona ingwe igcwele igazi kodwa iyabulala okusho ukuthi yini umlozi yibutho wamanono Iyakwazi uhlambulula yona. ingwe ihlanzekile nje yona vele I-tiger laba baphupha ama-tiger kusukwenze njani? isilo phela i-tiger isilo inhlanganisela yelephathi nani Nyonguni. nebhubesi Oh, so ibhubesi ilona inguni le imfene ihlangana phi imfene ila elelo zinendikini imfene hayi imfene bayancelisa labo omama la neyinkabi hayi labo bawela ngaphansi komama banemfihlo yamakhehla ngemuva ngoba phela khona imfene yesilisa nesifazana yeah laba baphupha ubhejane ubetshana phela wosomandla ile nhlanganisela nje ile nhlanganisela yamanguni i-big 5 big 5 ngoba amajirafu angena la kuyingwe aphinde yabe kuphi la kwinono ngoba phakeme ayisidlo sana samakhosi labana nje ijirafu inyama edliwa amakhosi akekho umuntu kazana ukuthi udle ijirafu akekho ungangibuza ngutshena mina lokho kuyimfihlo ukuthi ijirafu ayidliwa inoma ubani mina ngiyoyithenga ke giraffe uyinkosi nemnguni yinkosi esemhlabeni Ngihambe ngithenga isitolo phela lo i-big 5 yebo uyibo bonke laba obabona kuyi-big 5 baze bazofika number 5 yebo asiqhubeke masibuku iphelela ehlani esigangeni sizokhuluma ngane ngesiganga ya ngendawo laphansi khuluma ngendawo laphansi sengibabalile ukuthi indawo ingoba ingani lingamela konke ingoba indawo liyindoda nani yowesifazane indawo limfene lize lifane nani nomlozi ngoba umlozi uyangena ngaphansi kwendawo bayibiza ngomoya wendawo lokho ngoba umoya ogangileyo ole kuphi ehlane awunayo indawo uqedile uyazulazula umoya wangaphandle siphinde siye emanzini sesieda ababili sesieda ababili manje laba aji nenzuzo laba ilaba abakwazi ukuphatha imithi emibi la abakwazi ukuphatha imithi emibi oba laba abahlanu bese kuthi laba bajulile ngoba basenhlambulukweni kodwa emnyama bayakwazi ukugana ngoba baphila ngaphansi kwani komoya omnyama phansi kwamanzi kodwa futhi besendaweni enjani etransparent okuyini amanzi okwamanzi yazi ngesikhathi uthi kunemoya 5 yasentabeni umuntu omoya 7 esemanzini
lo thulo lokwehlukana kwamajaji nenzusa akwenziwa amanzi ukuthi vele amanzi ayehlukanisi. Yebo, eyihlukanisa imoya aludaka futhi ayini amanzi awumhlabathi futhi ayini entabeni kunomhlabathi kuphela nezihlahla njengoba sibalile ayithi ngehlukanisa hayi zivele zihlukanele zona kuyabonakala. Manje mawusufika emanzini sekuyimfihlo leyo, sekunemfihlo abakwazi ukubona ekujuleni abaphiwe umoya wasemanzini. Ingakho bezokwazi ukubona ini amajaji nani nenzuzo. Bese kuba ubukhosi ngoba yonke le mimoya eyasentabeni egangileyo neyasemanzini engeyimfihlo seyubukhosi i-umbrella yentaba ebona entabeni iphinde ibone phi emanzini. Sesikhuluma ngendawo la kuphi lasentabeni laphezulu phela ezulwini. Ezulwini yes. Indawo la kuphi laphezulu ezulwini okusho ukuthi u7 plus bani 5 kukhanda ba lo 12. Okay, usuqedile Ngesikhathi uhlambulula le moya yasentabeni uhlambulula le moya yasemanzini iyakhuphuka le moya ifana nemoya yezulu. Yebo iyoba ubukhosi kuphi Phezulu. Iyoba evaporation. Ngoba indawe la kuphi lasemanzini hayi laphezulu indawo laphezulu likhandwa yini u4 elements u4 bani elements u4 elements. Okay sesiyavumelana manje. Obani ama 4 elements? Umlilo, umoya, amanzi, no-earth noma izihlahla. Qinisile. Ukhuluma lapho ngama-clouds lapho. Ngoba ama-clouds ane-dust, anama-droplets, ane-light, umlilo lo, i-lightning, Ney'hlahla. ama-seeds la. I-condensation. Condensation nuclear. Siyavuma. Indawo leli lasemanzini. Laphezulu. Ngoba lengamele yimiphi yonke le mimoya. Ulibona ngani indawo laphezulu? Ulibona ngothungo nani nenkosazana. Indiki laphezulu lihlale lilodwa phela ilanga. Siyavuma. Yile nto vele usuke ukuvela umlilo out of nowhere. Qedile. Esibiza ama-felt fires nama-forest fires. Iyenzeka leyo nto ekapa. Umhlabathi wakhona uthola ushisa ngathi ubaselwe. Nganikhona umuntu owubasayo. Uthola kushila uthi uyahamba lapha phansi uyashisa umhlabathi uvele wayivuthela. Ngoba yulaka luya. Laba bomvu naba orange. Inono laphezulu kube yini inkanyezi. Zinkanyezi phela inono. Ilaba abathathu. Kufike kube u4 elements. Kube yilo 3. 1 welanga nenyanga nani? Nenkanyezi. Angithi? Siyavumelana. Ngiyavuma. Siyavumelana. Konke lokhu kuthola phezulu. Ngifuna sivumelana. Bese kuzoba ilaba abawu5 abasele abayini. Basemanzini. Bayimfihlo phela lapha. Inzusa, umlozi. Laphezulu. Inzusa, umlozi waphezulu. Kuzoba yini? Ngifuna ukuzwa ukuthi ngibone uyanizwa ukuthi ngithini. Kahle ilo 4 cardinal points. Magumbamano omhlaba. Kuzokhanda bani? U12 lapha phezulu inkosi. Ngoba
ngoba nawo amagumbi amanomhlaba ase-11 angithi u7 plus 4 ase-11 asuka wona asuka wonke endaweni eyodwa. yebo ingakho neyinsuku zeviki zingaki So 5 ihamba ngalama planet ma planet. isana imuni angithi mawuthi isana mawuthi isana ukhuluma ngokuqala wokuvela kokukhanya Yebo. wazalana iMonday Umonday. yebo kuzoba yini uTuesday ngoba khona o-Venus no Saturn ngoba uSaturn uSaturday no Jupiter kuyikuthi ke imihlaba eyobalwa la ku5 iyona enokuphila iyona ozoyithola inabantu abaphila khona usana umuntu Wednesday umele Wednesday uVenus uVenus lo Bongo Thursday. yebo uThursday umele uba Thursday. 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 bese kuzoba Friday uni kanje. phela uFriday akukahlahla kekho khona ilokuzana kufanele ukuthi siyibulale la uma kuyikuthi sikhuluma ngomoya wamaplanethi omhlanu imihlaba emihlanu ekhanda u12 phakathi kwelanga nenyanga nani nenkanyezi Inkanyezi ya. angithi siyavumelana manje bese kuzoba imiblene esithe i7 Yindiki indawo yino amanzi. khona la sibale khona lemoya le ngoba kuno 4 elements 4 elements of ilokuzana umlilo, amanzi, ipande, ama-seeds nomoya bese sabala laba abathathu bese kusala bayi5 kusala ba-5 ya bayi5 abasalayo yilezi inhlobo zalamaplanethi ezinabantu abanjani izindlu zamakhosi lezi idot le okusho ukuthi amaplanethi awu5 amaplanethi ophila kulana ingaki awu9 kulana ingaki awu-9 awuphila mangaki awu-5 uma sewazi emfihlweni yalana u4 okusho ukuthi usunesipho wena ngoba wazi isiqalo nesiphetho sokuzalwa umuntu. uqedile siyabuya ke siza lapha ku12 uma uphiwe imoya u12 yasezulwini wena wazi izinkanyezi eziyishumi Nambili. okusho ukuthi izigaba ngezigaba nga3 wena uziphiwe uzembethe uyokwazi ukwelapha nanoma yiluphi uhlobo lomuntu noma lesifo noma likamoya ngoba ungumhlaba unjani wena Ohlangene. qedile Mazibuko kahle uthi asikho isidingo semoya esigangi ngoba kuningi okumoya oyinhlambuluko okukhona kuwe. qedile mngoni Asikho wena uzizulu uqobo lwalo asikho isidingo sohambo uyothatha into eyilumbanisi uyifake ekhaya. umoya sithi ungowakuphi umoya ungowaphezulu angithi umoya ungowaphi Waphezulu. kodwa manje uphila kwa Phila kithi. okusho ukuthi izulu iliphi izulu Yithi. sesiyavumelana manje So if wena uyizulu asikho isidingo sokuhamba uyobhena izinto zaphansi le egangeni wenzani isigangeni ngoba kunemimoya enjani engahlambulukile. khula mngoni sikhuluma ngendawo sithe
umndawo noma indawo liyini li overall ngoba linazo zonke lezi zinto eziphila kulo ngoba owesifazane udalwe indoda okusho ukuthi indawo laphezulu lilawulwa amadoda indawo laphezulu akusho ukuthi izangaza azikho ngoba izangaza amandla akusho ukuthi izangaza azikho kodwa indawo laphezulu lawulwa amadoda ngoba linothungo nani nenkosazana sekupheleleke mkhulu besikhuluma ngendawo laphezulu nendawo lakuphi laphansi sayiqala emoyeni egangileyo seze emanzini kube laphi odokotela labo sebeyibiza ngani ngodokotela abemimoya eyisikhombisa yabo lasemanzini ngoba konke okuzinkanyezi eziwu-12 lama-star sign nithi nina nizalwa ngawo kukhona kugangile kuphi entabeni ngoba kuno-Sagittarius kunezinto nje ezizidalwa ongayitholi kahle ziwubuhlani bakuphi basentabeni siyokuhlukanisa kodwa ngelinye ilanga sehlukanise iy'nkanyezi ngokungama-star signs siyihlukanise ukuthi khona ezasentabeni khona onkulunkulu basesigangeni abalawula imimoya ekuphi esesigangeni bakube khona onkulunkulu bakuphi abasemanzini abayisikhombisa abalawula imimoya kuphi esemanzini uzuqedileke lapho besikhuluma ngendawo lakuphi laphezulu nelakuphi ngaphansi sesiqedile mnguni siqedileke mnguni manje sesiqedile mnguni asihambe siye emanzini siyabonga kakhulu babukeli ngokusibuka la usemsusankungu phezulu susinkungu ayibabe yasuke songankani kodwa ya egoli mazibuka utholakala ngitholakala emsusa kwaguqungela ezola mndini kuthi eThekwini ngitholakala kwa-Best emini market emsusankungu okay iKapa nginama-doubt yakhona senginokungabaza kodwa khona sengitholakala ekhaya elitsha ishintshile i-address sizoba nama-tour eMpumalanga sokwenza ama-tour sibe nama-tour eMthatha sibe nama-tour ko-Underberg sibe nama-tour ko-Venda sizohamba siyibheke zonke lezi ndawo ukuze kuzokwazi ukuthi kwelapheke ini umhlaba itour yokwelapha umhlaba ngoba iwu-12 bani iwu-12 months ihamba ngezigaba ngobune 3 kuyokhanda bani u-12 okusho ukuthi ama-tour awu-4 ngonyaka sibe ney'mbizo ekupheleni kwenyanga sibe namaseshini amaphupho ekupheleni kweviki njalo ngesonto amasonto abe mangaki abe mathathu bese kuthi kuleli lesi-4 senza imbizo asibongeni-ke babukeli beSolomon.